Welcome mfethu sanibingelela. Welcome to abazingeli belaphi beqiniso TV. Abazingeli belaphi beqiniso TV. Umene Spocket TV mhlaba ngibona ngamehlo ngamba usuku lakho lokugcina. Mawukuthi uyaqala ukuyibona le channel, please do me a favor and push the subscription bell ukuze njalo bafethu makuphuma ivideo niyibona ngebutton elibomvu likhuphuka njengesitimela samanzi. Ukusho ukuthi cha siziyakhala. Bafethu namhlanje ngisesigodlweni sakamkhulu Jali. Ngiyazile iningi lenu nyamazi kodwa kunabantu abangamazi ngizomdedela nje azethule abengelele abantu ababuka le channel njengamanje abazingeli belaphi iqiniso TV nezinyanga zasemzansi TV. Thiwa thokoza kuthiwa ndawo sawona mkhulu. Yebo kunjani? Siyaphila wejali kanjani mkhulu? Ngiyaphila ke na. Siyaphila mkhulu. Sithe asike sifike ngoba phela nathi kufana nokuthi siwala ekhaya. Asike sifike mkhulu sizobuza abalandeli sebelokho besihluphile bethi ngempela umkhulu usakwazi ukuyenza indlela. Yebo ngiyaqhubeka ukuyenzeka lezo. Mkhulu before singene kwibhokisi lemali ngisacela ukungichazela ukuthi lo mcebo uthathwa abantu abanjani obani abafanelekile ukuthi bangathatha lo hlobo lomsebenzi. Thokoza. Yebo. Lo msebenzi ngizodinga isebenza nedlozi. Yes. Ngizodinga abantu abathathu abaseke kulemhlabeni. Okay. Usikwazi ukuthola ke imali yayibhokisi. Yes. Abunakubungoza ukuchitheke negazi. Ngizosebenza abantu abathathu abaseke kulemhlabeni. Usikwazi ukuthola ke le mali. Okay, so uthi ukubalandele mkhulu lelibhokisi lisebenza ngabantu abangasekho bakini abathathu. Yebo. Ubona laba bazosilethela ke enhlanhla ukuthi sikwazi ukuthola le mali. Yes mkhulu. Yebo, njengoba ngicazile ukuthi abunabungozi ngizodinga ke lamagaba abantu abathathu ile abangasekho lemhlabeni abantu abadala. Futhi bona ukuthi sikwazi ukuthola kahle le imali kuvuleke inhlahla zawo zonke. Yes mkhulu. Yebo. Lelibhokisi mkhulu awuchithi igazi alihluphe ekhaya for umuntu uneyingane alihluphe nje. Athinte lutho ke emndenini. La amandla ami la uhlangene wena naye lutho. Labo ngizodinga ke lamagama abathathu kuphela abantu abadala abaseke lemhlabeni. Ngizodinga wona kuphela. Ngeke uthinteke lutho emndenini, awuthinte lutho yengane. Futhi akwenze akuthithenge noma igazi lamsebenzi wami. Yes mkhulu. Mkhulu. Ngazi mkhulu udume ngokuthi uyazakha igubhu amagona. Ngabe leli bhokisi liphuma nalo yini igona noma isigubhu? Cha, lokho ke kuzosala ke lesigubhu. Lonke kwenza just ukuthi wena ubone umsebenzi wami. Yes mkhulu. No, kuyazwakala mkhulu. Kunabantu mkhulu abayibukayo lento. Yebo. Uthi mkhulu namanje wena usakwazi ukuthi uthuma abafana bakho. Yebo, ngingakwazi ukwenza ke manje na ukuthi ubone ukuthi nabo abantu babone ukuthi naye umkhulu Jali ukwenzile ngempela yini. Mkhulu, usingakayi kodwa ngisacela ungisusele le ndoda mkhulu. Bese siyabona ngempela ukuthi ngaphakathi ayikho inyoka lapha phakathi mkhulu. Ayikho, akukho lutho ke la ngaphakathi. Mama ubona ngaphakathi uyabona. Akho lutho lapha. Akho lutho ngaphakathi. Yes. Uyabona kangithi? Yes. Ngiyalivala libhokisi. Yes mkhulu. Manje sengilivalile ke. Nawe uzobona ke lokho. Manje mkhulu njengamanje kwenzakalani njengamanje mkhulu? Njengamanje kwenzakalani mkhulu? Angifuna ukwenza imali ukuthi ubone ukuthi imali.
Sikuright yini si right kanjani emkhulu ngoba phela sibonile ukuthi ibhokisi belingalutho so kodwa masingeneke imali abantu bathi abangiveze ukuthi khona uthi mina abafana bakho sebeqedile ukusebenza ibaqedile balethile imali ngaphakathi mkhulu ngingathandi mkhulu ukuthi ngithinte izinto zabantu ngoba phela ngiyavula lana kunenhlwathi la ngisacela mkhulu kuba wena ovulayo ngoba mina angikho awuvule mkhulu ngoba angiboni ukuthi imali hayi mkhulu ngeke mkhulu siyayibona ngeke mkhulu ngekwazi mkhulu ukuthi imali mkhulu lena ngekwazi mkhulu imali yangampela ke le mkhulu uthi le mali lena mkhulu ayinamgomo le mali lena mkhulu kombandela le mali ngisaba nokuyithinta mkhulu ungasabi imali yangampela ayinabungozi le mali ngingayidla nezingane zami noma muphi lengane ungayithatha ngayo noma izukulu zakho ungayidlala le mali ngingaphuma mkhulu ngihambe ngiyoyifaka ebank le mali njengamanje ungayithatha ebank uyodeposit akunankinga futhi lapho ke nje yes mkhulu ngeke babuze lutho futhi ebank noma ungasuka manje uyithenga noma imoto ayikwenkinga futhi lapho ayinamgomo le mali yebo ayinamthetho le mali ukuthi ngidla kanjani ayinamthetho le mali yami njengoba ukuthi asinaso sithwalo lesi yes mkhulu yabona imithetho izoyilandela yona ukuthi uyenze uyangizwa mkhulu kunabantu mkhulu abalifunayo leli phepha yebo kunabantu mkhulu abakoMpumalanga kunabantu abako Cape Town yebo kunabantu abako Goli abathi sengikhathele mina sengifuna ukuthatha umhlala phansi angeza kumina kumkhulu Jalazi straight ayi ukuthi indaba yongithumela imali mina ngifuna wena uze umnikazi wayomsebenzi ukuthi siyenze lo msebenzi kunawo uyibonile ukuthi impilo enjani iphila njengabanye abantu mkhulu ithini number yakho ukuze umuntu ofunayo lo msebenzi ayithole lento ayifunayo kuwena ithi 067 03 08 58 2 ngisacela siphinde kokugcina njalo 06 70 30 85 82 iyo number ngithola kumakhozi noma ku WhatsApp noma ngangifona noma ngevideo call uzongithola kule number ngiyazi ke mkhulu njengoba unezipecial zeyigugu ngiyawazi umsebenzi lona ukuthi lo msebenzi ujwayele ukubiza ngiyazi ukuthi ekuqaleni umuntu of which le video sazoyikhipha wafika ebonge ngo250 ethola 100 ngisacela mkhulu ukuthi singabashayi ngenani eliphezulu ngoba vele la ekhaya kaJali siseyibhesheli njengamanje ikuphu zakho zikuyibhesheli bengizobacelela abalandeli ukuthi nebhokisi liphuma ngespecial kodwa kumuntu oqala ukufika umuntu oqala ukukhiphela ngespecial kodwa abanye ngeke ngikhiphe ngespecial ngizoba ngibuyele kwinormal nizuleka bafethu umini Spokosi TV mhlaba ngumela ngamehla busuku lakho lokugcina ngiyacela please do like share and subscribe ake ngihambe bafethu ngiyothola izinto ezikhala kahle sekunjalo